bayangihleka ngomona Nkosi yami wona wangizonda elwandle mina ngase ngahlupheka mina ngibalekele mathangathi ngabalekeli zamelwandle mina wafele manyaleni akozulwandle mina ngabalekela mathangathi aze ngahlupheka mina bayangihle abangizonda elwandle mina wafele manyaleni wozijabule leyithazame elwandle mina wafele manyaleni. Yanibingelela wedala sikaMdali. Ngiyaphika nakusasa ngiyobe ngisaphika noma sengiwela phansi ngiyobe ngisaphika ngithi akekho wazi umdali nowake wakhuluma nomdali. Lababhali bamabhuku bakhanda amanga amnandi azwakala kahle. Abantu bacule bakhuleke baze bakhale bathi cha, hayi ngempela ama-Israyeli u-Abrahamu wakhuluma noJehova. NoMoses wakhuluma noJehova ethunywe uJehova nabo bonke abaprofeti bama-Israyeli. Ngisaphinda akekho wakhuluma nomdali. Inkinga iqala lapho-ke ukuba kuthiwe kunabantu abangabaprofeti bekhuluma nje amanga wabo, abazi lutho ngisho nangalaba phansi, abazi lutho ngomdali, kodwa babhizi bakhuluma nje amanga alihlaza thecwe, badukisa iningi ngokuzenza ngathi bayazi, kanti lezinkolo zabo bayifaka ngenkani kubantu bebulala. Angizuba muthe, ngizoba mfishane nje ngoba ngifuna ukuthi nizibukele ama-podcast, nizwe nokushiwo abanye abantu, kungabi ngathi lamabhuku wenu adilike ezulwini noma letho uNkulunkulu. Kwabona labo uNkulunkulu abangazi lutho ngendalo nelikaMzali, abazi lutho ngisho nangelaba phansi. Ake uzivulele wena kuyi-podcast ubheke lena, Khoisan people of Southern Africa, the oldest people. Uphinde ubuke nayo enye, Adam and Eve, Bible stories, the creation and the fall of Adam. Uphinde futhi ubheke nansi enye mangabe usuke ebaleni elimnyama uya kwelemhlophe ukuthi kwenze kanjani. Lo ndiya lo uchaze kahle kabi, zishayele nje wena uyibheke. The history of colorism in India. Bese uyabuka ukuthi amakhoyisana azange ashikelwe iphuku yilowo uNkulunkulu abakhuluma ngayo, azange futhi adalwe ngobumba. Bese futhi ke ozibuza ukuthi laba ebahlukene izikhumba bembona exoxa nabo Adam no-Eva nenyoka, waze watshala lo Adam no-Eva insimu, maye lo uNkulunkulu wenu wesabatha, hayi yabona ilumbo leli, akekho wazi umdali. Phike ngisho ngalelo sabatha lakhona owasebenzisa insuku eziyisithupha
wase eyaphumula ngalesikhombisa ngoba esekhathele. Ngazi ngathi bhekani even i-crate yase-Veldefort. Veldefort crate. Anyway, bantwana bakababa, ngisamile ekutheni uphezi kwenu kuzikhethela. Angiphoqi umuntu mina. Anginayo lento yalaba bama-religions ababephoqa abantu ngenkani ukuthi abamukele izinkolo zabo. Cha. It's your own common sense. Iwena osicabangelayo ukuthi kukanjani. Mufuna ukuqhubeka nalaba namanga wabo, it's up to you. Uspread amanga wabantu abanamanga ngomdali nabaphansi. Ngiyabonga wey'dala zikaMdali. Ngithe ngeke ngibe mude ngoba fanele ngithole isikhathi ngithi ukuchecka lezi zinto. Umsankosi uphezulu kwabayisabayo kuleli nabo labo phansi lodumo kuyobona kaMdali kuphela kuze zonke iy'dalo zakho Mdali. Ngiyabonga bantwana bakho.